Sanibonani. Akukho izandla zabantu abajabule benza kanje abajabule. Kumanje sambele eKing Cetshwayo District la khona sikhuluma indaba yokuthi phansi nge-GBV phansi ngokuhlukunyezwa kwengane nabantu besifazane. So ke siyacela kakhulu ukubambisana ukuthi bazali ngendlela abantwana esibafundisayo esesibabone belimazeka ngayo ngenxa ye-gender based violence. La uthola ukuthi khona baphuma emakhaya anhlobonhlobo bafika esikoleni behlukumezekile, abanye babone ngokulwa eklasini, abanye babone ngodlame, abanye babone i-frustration yabo ibhalwe emehlweni ngendlela abahlukumezeka ngayo. Having cases like at Oshilo in a quarter we are reporting 10,000 cases. So singasho ukuthi inkinga enkulu ekufanele Ukhozi FM njengoba lenza 365 a year into enhle kakhulu, akuyona into efanele sibungaze ngoDisemba kuphela. Lokhu ke yasilimaza kakhulu thina njengothisha ngoba bagcina emsebenzini wabo wesikole abawenzayo bengaperformi kahle, bese kuze kuphoqa kuba sibheke emakhaya ukuthi inkinga ikuphi, uthi mawulandela uthola udaba ngoba bayaphuza nokukhuluma, uthola ukuthi umntwana kanti unenkinga yokuthi uyahlukunyezwa ekhaya, mhlawumbe uhlukunyezwa umuntu omdala, mhlawumbe ubhuti, mhlawumbe umalume, mhlawumbe ubaba kwesinye isikhathi. Sinawo ama-cases okuthola abantu abadala bayihlukumeza ingane. Phansi ngokuhlukunyezwa abantu besifazane nengane. Ukhozi FM luhamba phambili.